Alikho lishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kubulawe abathathu eThekwini. Isililo okushona abazalwane engozini yomgwaqo kanti bakhala ngokhwantalalo dokotela abangaqashiwe. Izindaba ze1KZN TV zifundela uSiyabonga wakaduma ninabezulu elitume esandlwane siyakhuleka. Kusale enkundleni abathathu kudutshulwa abasolwa ngokuba izigebengu endaweni yaseMawoti eNanda namuhla. Ngokusho kohlaka olulekelela amaphoyisa ukulwa nobugebengu kule ndawo, uMbongeni Phewa utshela iziko lezindaba wathi laba babulewe bebezihambela. Umphakathi wakule ndawo uvuke umbhejazane wazibambela mathupha uthi ungathi izigebengu ezihlalisela ibhojozi lomphakathi kusukela izolo kusihlwa. Wabeke usumisa nse uhamba kwezinto namuhla. Usale ukhungathekile umphakathi waseMawoti eNanda kulandela ke isigameko sokudutshulwa kubulawe kwabantu ababili ngesikhathi ke lo mphakathi uthungatha izigebengu kwazise ubuvuke umbhejazane ukhuculula ke zona izigebengu ezihlalisela ibhojozi lo mphakathi kusukela ke izolo kusihlwa. Ngizocela ke yena umthwebuli wethu asikhombise ke mbukelisona ke isimo esenzeka khona ke lapha endaweni yaseNanda njengoba ke lo mphakathi umike iziqongololo kwazise kunezidumbu zabantu ababili ezilele khona ke lapha namaphoyisa ke asekhona ke endaweni yesigameko kuvela ke ukuthi laba ke ababili babulewe izigebengu ngesikhathi umphakathi uphume ke umkhankaso wokuthungatha zona izigebengu kanti kuvela ke ukuthi ke abantu mbukeli abebeyihambela bengahlangene ke nobekwenzeka okhulumela ke noma ke yena ke owaloke uhlaka olula nobugebengu ke khona lapha emphakathini uyabeka kanjena. Manje umphakathi usuphathe kabe ngoba engathi amaphoyisa akhala ukuthi ayayekelelwa ngoba uthi akwenziwa ama-follow up lofu abantu igebengu asiboshwa akuphatholwa. Lokho sekwenza ukuthi umphakathi uzothatha le initiative oyithathe namhlanje ukuthi no akuvele kulale namhlanje kungasetshenzwa kungafundwa kebhekane nalesimo esikhona. Njengoba ubona nabantu sebelele phansi ababili ziphindile safika khona phakathi kwabo zabezadubula abanye. Isimo sithorate ngalendlela esimangalesi. Nalo ke mbukeli elinye ke ilungu lomphakathi ezosibekela ke ngaso isimo abahleli ngaphansi kwaso kuyona le ndawo. Mhlawumbe baba siyabonga ukuthi uvuma ukukhuluma nathi. Sicela nje usibeke esithombeni ukuthi niwumphakathi wakhona la eMawoti senjani isimo enhleli ngaphansi kwaso. Isimo esikhona la ngaphakathi singaphezulu kokwenza ntombazana. Asikaze dadewethu sasibona ngelinye ilanga ngikhulile namhlanje angaze ngibone into enje eMawoti. Noma kusekhona lento kwakuthiwa udlame kwakungenje. Isimo esingakhona asibukeka sengathi amaphoyisa ahlulekile. Nathi njenge-CPF sibona ngathi sihlulekile. Siyinhlekisa awungitshene nje ndodakazi mawuzoshaba umuntu amaphoyisa emangaka eMawoti. Abantu bashawa phambi kwamaphoyisa not phambi kwamaphoyisa amaphoyisa ekhona. Akuqali lokhu kwenzeka. Kudutshula abantu ngesonto edlula abawu2 amaphoyisa ekhona emgwaqweni ngekhwatami yabo. Inamhlanje futhi kuyenzeka. Isithunzi samaphoyisa siphelile, isithunzi se-CPF siphelile kuzoba into esishoyo noma sihleli emjebheni kwi-S hlala sikhuluma njalo sicela ukuthi ngoba amaphoyisa abona sengathi ahlulekile sicela esilethele amasosha ezokwenzani na ezokhuculula izibhamu ezila ngaphakathi. Mbukeli uzokhumbula ukuthi yona ke indawo yaseNanda ikeke yaba senkingeni noma ke sike sabika kabanzi ngayo ngesikhathi wona ke umphakathi waseBhambayi uvuke umbhejazane ke wabulala ke abantu abahlanu ababulawa ngesihluku kwagcina ke kuboshwa ke abantu ke abawu12. Sizocela ke elinye ilungu lawo umphakathi ke sizwe nje mbukeli ngesimo abahleli ngaphansi kwaso. Baba sicela nje mhlawumbe usibeke esithombeni ukuthi njengabantu baseNanda lesi simo esenzekayo nampa abantu badutshulwe babulawa umphakathi uphume uzama ukubheka noma ukukhuculula bona ubugebengu. Nizizwa kanjani umphakathi wakuyona le ndawo? Sizizwa sibuhlungu ngoba into enjengalena sesisaba ngisho uhamba endleleni sihamba siqalaza akuhle eMawoti. Ngokwenu yini le eyenza igebengu ichanase kangaka endaweni yenu? Ubugebengu bandile lana ngeke ubusho ukuthi obani eqinisweni cha ubugebengu nje ngoba nobunesitolo uyaqhaqezela isitolo ukuthatha into zakho ufa abantu kusukela ngoDisemba nje lokho aqala ukufa abantu la befa kusukela ngoDisemba sabuya kuDisemba abantu bayafa. Iloko sekukhona lana asazi ukuthi yini ngempela yenzekayo. Ungqongqoshe wezokuthutha KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi kuzokwethulwa umkhankaso wokuqinisa ezokuphepha emgaqweni owuthela wayeka kulesifundazwe ikakhulukazi njengoba sekusondele isikhathi samaholiday ePhasika. uDuma usho lokhu ngesikhathi ehambele indawo yasemgaqweni N2
phakathi kwendaweni yaseMandeni nakwaDukuza lapho kwehle khona inhlekelele yengozi yebhasi okushonwe kuyo-ke amalungu ebandla labapastoli akade besuka enkonzweni eRichards Bay bebheke eShakazkral kwaDukuza. Kule ngozi kuqinisekiswe ukuthi kushone abantu abayisishagalolunye okubala kubona nengane neminyaka emine ubudala. Laba bekungabazalwane bebandla lamapostoli ayi12 bebesuka enkonzweni eRichards Bay bebheke eShakazkral. Ngqongqoshe wezokuthutha KwaZulu-Natal uSiboniso Duma kanye neziphathimandla zomnyango bahambeleke indawo yesigameko namuhla. Iqiniso ukuthi ke ingozi eyenzekile sisebenzile kwazi kwashawa 11 ebusuku. Kunabantu ke abawu9 abadlulile emhlabeni sesifike sa communicate ke almost na wonke ama families. Kunabanye abagcwele izibhedlela kwi-department iyaqhubeka uyalisebenza udaba labo. Sifuna ukuthi siqinisekise ke ukuthi ke udriver uyaphila yena usesibhedlela so noma elimele kodwa usesibhedlela siyamonitor isimo sakhe. Ungqongqoshe uDuma uthi umnyango wakhe uyaphenya ngokungahle kube imbangela yengozi. Udaba lendawo nje sisuke selideclareiwe njengendaba isehlakalo ingozi yenzekile mase kuba kuthiwa icrime scene ngokolimi lasemzini. So kusho ukuthi udaba amaphoyisa alibheka uRTI usuke ezolibheka. Ibhasi milisuke libe involved accident noma ngabe sonke nje isithuthi siyasilandela sisibheke sisinvestigate ukuthi beyikhona nepermit beyiservisweni nebhasi udriver yena unayo iPRDP sonke lo zinto ziyazilandela so at the right time so bese siyaziveza sikwazi ukuthi sikhulume zikhona ke nezinto sokuzozibuza ukuthi ibhasi belikade lingakanani usize bebangakho abantu sifisa ukuthi sisho nje ukuthi manje izinto sozithola zonke ngoba siyaxhumana nenkampani izosinikeza yonke lo. Ukwanda kwezingozi zomgwaqo sekuphoqa umnyango ukuba umemezele ukwethulwa komkhankaso oqinisa kezophepha emgwaqeni owuthela wayeka uN2 ikakhulu njengoba sekusondela isikhathi samaholide ephasika. Umnyango ubuvela uneyinhloso zokuthi lo mgwaqo ube nazo nje izinkinga niyakhumbula ngo-October sasikade esilana khona kunemndeni eminingi ekade idlulele nakhona abathandiweyo babo. So sizoba khona nezivimba mgwaqo ezinkulu nelontshe soyenzwa la uRTI uzobe khona on the ground uRTMC uSAPS and other services ukuzokwenza sure ukuthi isimo sakhona siyasilungisa. KwaZulu-Natal nje siyayi-apply zero tolerance alifakwa libuya nesaphula umthetho noma ngabe uya ngako-Vanrenen uzwabona amabhodi ethu noma ngabe uya ngako-Phongolo noma ngabe uya ngako-Golela eSwatini noma ngabe uya ngako-Kokstad noma uya ngako-Underberg uma ungena nje esifundazweni sethu uzobona ukuthi ikhona i-visibility ya-RTI. Bonke abalimele kule ngozi bathola ukwelashwa izibhedlela ezahlukene kanti umnyango uthi uzohlinzeka ngokweluleka kwemiqondo emindeni elahlekelwe othandweyo bayo. Ezindabeni ze1KZN TV kubiya uNkosenhle Mthembu eMandeni. Odokotela bangawuthula umsebenzi bathi sebe nokhwantalala ngenxa yokuhlala emakhaya nokuthi abakwazi ukondla imindeni yabo. Laba ke bathi ukungaqashwa kwabo kubehlisa umdlandla njengoba bafunda benethemba lokuthi bazogogoda ukuze belekelele behlenge iziguli. Basho kanje behambise uhlu lwezikhalazo zabo emnyangweni wezempilo wakulesifundazwe kulandela ukuqinqa kwabo ngaphandle isikhathi eside bezwakalisa ilaka labo. Odokotela besifundazwe KwaZulu-Natal abahlezi emakhaya bangasebenzi bathi namuhla bebezofuna izimpendulo emnyangweni wezempilo ngohlule izikhalazo zabo. Sahlala lana kwacishe kwaphela iviki and then we decided ukuthi akasibaxoxe kancane ngoba siyabona ukuthi isho inkinga la ikhona isezimalini ngoba impendulo yayingeziqonde kithi ngqo kodwa sasiyithola ngapha emaceleni si interviewer emaredweni nakwezinye indawo sibona ukuthi okay into abekhala ngayo kakhulu into indaba yezimali. Sasithi ke ngoba vele uminister wezimali ubaba uGodongwane sazoba nomhlangano make sithi ukuhlehlela emuva kancane siphinde sibuye ke sicabanga ukuthi impendulo isizoba khona nakho ke ngenhlanhla ke usesibizile ukuthi sizobonana naye. Laba bathi bukhulu ubunzima ababhekene nabo. Abanye bethu singama breadwinner emakhaya. So you find ukuthi silokho sipatanisa lapho nalapho sithola ama-locum sibhadele nawo anqabile yabo so abanye siphila ngama savings so emakhaya kumele silokhu nje sibe ngama provider ingane zasemakhaya zidependele kuthina so that's another thing eyinkinga kuthina like for instance njengami imini ubreadwinner umama ekhaya akasebenzi even nobaba bamba lapho nalapho so babheke kumina yabo yonke into ekhaya ibheke kumina so obvious if ungekho umsebenzi kuba yileyo nkinga. Bathi ukuhlala emakhaya kuyabahlukumeza kanti futhi yabanayo inkinga yokuyosebenza nasezindaweni esemaphandleni. Sifuna ukuseva umphakathi wethu sifuna ukuseva igoli umphakathi wethu
so that abantu balulame babe right, but then unfortunately ke lawo mathuba esiwafunayo yiwo la bangasinikezi. And then enye into ke ukuhlala ekhaya angifuni qama akukho mnandi because sesijwayele ukuthi okay umuntu uyavuka uye emsebenzini, so mase khona lokho ke manje even nayo ingqondo iba nakho ukulimala ukuthi yabo abanye gcine eba ne stress, abanye baba depressed, izinto ezikanjalo. So even psychologically, mentally enye inkinga esiba nakho. Noma ke plus bekwa khona we don't have a problem, even if kuthiwa mhlawumbe sibekwa kuma CHCs yabo ama community healthcare centers, lokho okuncane asinayo inkinga as long as ukhona umsebenzi sikwazi ukuseva umphakathi, because I think lokho okubaleka kakhulu ukuthini ukuthi okay sikhona sifuna ukusebenza asinayo inkinga ukusebenza emakhaya. Baveze ukuthi abaqondi ukuthi kungani umnyango ungabaqashi ekubeni beshoda odokotela. Oza kwethu laba abangaphakathi abanenhlahla ukuthi ke bona basesenawo umsebenzi bakhala mihla namalanga ngokusinda komsebenzi, ngokungapheli kwama patient, izinto engabe siyabasiza ngazo. Akwazi ke ukuthi bese kuba nesimo sokuthi kube nabantu abajikiswayo ezibhedlela, kube nabantu abangalithola usizo ezibhedlela, umuntu ahlale alale esibhedlela avuka kusasa alinde ukuthi athole usizo, sibe sikhona sihlele emakhaya. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Bashiye phansi umsebenzi abashayeli bezimoto ezithutha abantu ezaziwa nge-e-hailing, ezaziwa kakhulu ke ngama-Bolt noma i-Uber, bakhala ngokuhlukunyezwa amaphoyisa omgwaqo eMgungundlovu. Laba baveze lokhu ngesikhathi bemashela enkantolo eMantshi eMgungundlovu bekweseka uza kwabo ebebeyovela. Bathi amaphoyisa ayababopha ethi basebenza ngokungemthetho kumele bethole izimvume eMnyangweni wezokuthutha. Babalelwa kwabayisithupha abashayeli bama e-hailing abaziwa ngo-Bolt nama-Uber ababoshiwe kulandela ukusolwa ngokungabi nezimvume zokusebenza. uNkosinathi Ngubane uthi ungaphandle ngebhayili ye-1,000 namarandi. Ngathola i-call nje ngisejimini kuthiwa imoto yami isiyaphawuna, so kwathi kwase ngithola i-call ke kuthiwa angize mina nami ngizo-attend indaba yemoto yami. La ngithe ngifika khona kwase kwathiwa angiye asihlangane ne-police station. La police station la ngafika ngaboshwa khona, kwathiwa usuyaboshwa ngenxa ukuthi wena operator ngokungekho emthethweni awunayo i-permit. Mangibabuza ukuthi i-permit ngayithatha mina ngoba sesake saya ngisho kwa-transport sibuza ngendaba ye-permit, kwathiwa i-hailing awukaba nayo i-permit. So ngiboshwa ngale, kwathiwa hayi ngokukhuluma lokho enkantolo njengoba silana ke enkantolo manje. Wesigungu esilawula lemboni eMgungundlovu uthi balawulwa umthetho ongesiwo oqondene nabo. Isector lesikole ifike ngo-2013 ngokusemthethweni, okusho ukuthi ama-amendment ayekade egcina ukwenziwa aka-2009 up until kuze kushaya u-2024 okuyisigaba esisha somthetho ocitshiyelwe, okusho ukuthi njengamanje siboshwa kusetshenziswa umthetho omdala owawukade ukhandelwe ama-meter tax namatekisi lawa ama-minibus. uNgqongo uthi sekwaphela ukuhlukunyezwa bemboni abamatekisi. Abantu bamatekisi abasihlukumezi, futhi abantu abasimisayo amaphoyisa omgwaqo. Ayikho imali kade asikhokhe emgaqweni, kodwa kuzokwazeka phela ukuthi umthetho uthi imoto mayisithathiwe yogcinwa uhulumeni ukuze uyikhiphe kuyomele ukhokhe imali yokuthi ubekugcinela imoto yakho okuyimali engango-200 rand ngosuku. Kuphinde ngesikhathi bekuthathile baye bekuse e-police station uyochargewa criminally. Okuyikona ukusikhalisa kakhulu ukuthi ivele imboni lesisebenza kuyona idinga ukuthi ungabi nazo izithupha engcolile. So uhulumeni mayezoqhama nomthetho ukuthi usebopha o-driver aphinde abayise ema-police station bothathwa izithupha, okusho ukuthi abasezukwazi ukusebenza ngoba ivele imboni esikuyona ithi izithupha zakhe zibe clean. uNgubane uthi kumlimazile ukuboshwa kwemoto yakhe. Ingilimaze kakhulu mina sesangifuna uqhama ngoba njengoba imoto ihleli lapha yana nje iyakhokha le moto njengoba ihleli lapha ipoundile, and basitshela ukuthi futhi iyashaja njalo ngosuku 200 per night. Shuthi njengoba lokho iyahlala kusukela ngoLwesine until now nje iyakhokha. Umnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal uthi usezingxoxweni nalemboni kanti amacala abebekwe laba achithiwe namuhla. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Ake sihlabene nali ke vusihlangabeze nezinye masibuya.
Asiphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi-ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifulo sangazo namhlanje. Kubulawe abathathu eThekwini. Isililo kushona abazalwane engozini yomgwaqo kanti bakhala ngokhwantalalo dokotela abangaqashiwe. Amalungu omphakathi waseDube Village esikhaleni avuke umbhejazane avala umgwaqo ngamathaya avuthayo bekhala ngenkinga yokungabi nawo ugesi isikhathi esingangezinyanga ezingaphezulu kwezintathu. Lo mphakathi uthi baphoqeleka ukuthi bekhokhe imali engango 96,000 wamarandi ukuze kuthengwe itransformer entsha kodwa kuze kube yimanje basahleli ngobumnyama. Kusukela ke mhla zingama-28 kuZibandlela ngonyaka wedlule benalenkinga. Laba ke bathi bahlanganisa imali engango 96,000 efuna uEskom ukuba ke bayikhokhe nangempela bayikhokha kodwa kuze kube imanje bingakafaki itransformer. Laba ke bathi bakholelwa ukuthi uEskom kumele ngabe yasukumela nje obasebenze imizamo ukuthi bekhokhele imali. Mhla ka-28 December uEskom wathi kuthini ufuna imali engango 96,000 ukuze usifake itransformer. Sayihlanganisa imali sayiraise njengomphakathi sayikhokha imali engango 96,000 sekuphela amasonto amathathu seyikhokhile leyo mali leyo. uEskom awubuyi uzofaka ugesi kithina. Sesiye khona amahlandla mhlawumbe ngicatha u6 or 7 sifuna ugesi kubona still abezofaka ugesi thina bathumela inkontract yafika yahluthula igesi izigubhu zabantu lapha because babethe bona ngoba niyakweleta khokha 96,000 sawukhokha 96,000 still mabekhipha inkontract ifika ikhipha igubhu zabantu kuba iphutho bamaze mina ngikholwa ukuthi banegama lethi disaster fanele uEskom ulethe transformer usungakwenza ke lokho kufanele ukwenze emva kwalokho usufakile ke transformer ngoba manje sesithola ukuthi manje kufanele siuthenge transformer lokhu okubhlungu ngoba abanye bethu abasebenzi abenzi lutho bayazama bathola kokuthola onganeliseki. Laba bathi ke bafuna uEskom ukuthi ke afake le transformer noma abuyise imali yabo ababe sebeyikhokhile. Ugesi wethu noma imali yethu kasela nkinga nogesi asenandaba abasibuyisela imali yethu ewu96,000 uma ngabe behluleka ukusinikeza ugesi. Leyo nto kuphela sinasesemgwaqeni ugesi wethu kuphela. Uma ngabe bekasinika ugesi abasinika u96,000 wethu esawukhokha ngemali yethu. Imitholampilo, abafundi kanjalo nabasebenzayo baphazamiseka ngalesi simo sangabi nawo ugesi. Sikhathaza kakhulu ngani zami sikhuluma nje kunonkosikazi owavele wadindiliza engasakwazi ukuthola ioxygen ugesi ungekho. Sikhuluma nje kunomama ogulayo ongakwazi ngisho ukuphuma endlini uvuvukela ungaka enqwaba ujova umjovo kashukele useyuthatha uhlaza unjalo awusekho efrijini. Ikhansela lendawo lithi ke mningi imizamo sebeyizamile bemphakathi ukuzama ukuhlangabezana nezimfuno zikaEskom. Kusihlangana ke nomphakathi siya kwaEskom uEskom ke wayicela ukuthi kusubmithwe ama meter numbers adonsa kule transformer so enziwa kama list aya kwaEskom yabuya audit report yama meter kasho ukuthi bangaka abantu abathengayo bangaka abantu abangathengi. Sathola ukuthi ke kunabantu abathengayo abawu14 kube nabantu abangathenga abawu47 so kuze kuEskom ezezoletha transformer udinga ukuthi ongenani kube u75% othengayo so kwadingala ukuthi kulabantu abangathengi kube khona abakhokhayo ukueda kulo wa14 ukuze kufikelele ku75%. Lezi izindaba ze1KZN TV ngingusamukeliso Nqulunga ngisesikhaleni. Seziya ngasemaphethelweni izingxoxo phakathi kombuso nommeli omsolo ecaleni lokubulawa kwabesifazana ababili eKenville eThekwini kwaZulu Natal ngonyaka owedlule. Lokhu kuvele namuhla ngesikhathi ulungane emthethwa evele kafishane enkantolo ephakeme yaseThekwini kanti umndeni kaAnele Mbokazi owabulawa nomngane wakhe uZizipho Gabisa uveze ukuthi yize bekujabulela ukuthi lo msolwa usezolivuma icala kakabagculisi ukuthi ke ngeke balithole ithuba lokuzwa konke okwenzeka ngosuku okwabulawa ngalo indodakazi yabo. Kabakazi bakhombise ukuyisola abasolwa ngokubulala besifazane ababengabangani eKenville eThekwini. Lokhu kuvezwe ukukhulumela umndeni kaAnele Mbokazi njengoba kubukwa ukuthi umsolwa oqala kuleli cala uhlela ukulivuma. Thi ayikho into etshengise ukuyisola nokuncane kubona. Angokuthi sithukile nje uma sesizwa ukuthi umsolwa wokuqala ulungane emthethwa useyimisela ngokuluvuma icala. Umbuzo wokuqala esayibuza wona ukuthi uma wayezobuya livuma icala yini pho asihlukumeze kangaka ngendaba yebail konke kulokhu kuhlehla kuliwa lena le why from that instant ayengaluvuma icala.
Kuzokhumuleka ukuthi iziko lezindaba libike kabanzi ngaleli cala lapho kwaboshwa uLungani Mthethwa kanye nomngani wakhe uSandile Chili obuye waphenduka ufakazi wenkantolo ngemuva kokugeqa amagula ngokwenzeka ngobusuku kubulawa laba besifazane wasulela ngecala kuMthethwa. Usukela ekuqaleni kwecala uMthethwa ngomlomo wabameli bakhe asebeshintsha izikhawu ubelokhu ekuveza ukuthi ke uhlela ukwaphika amacala womathathu abekwe wona. Umndeni kaMbukazi uthi yize ukwamukela ukuthi uhlela ukuvuma kawugculisekile ngokuthi kangeke esawondlalela ngokwenzeka kubulawa indodakazi yabo. As a family noma into eyenzakalayo manje bengasonto silindele ngoba besilindele ukuthi kuthethwe icala sizwe sonke story sento eyenzakala ngamhla kubulawa ingane zakithi. Kodwa ke manje kuyacaca ukuthi sesogcina sazi ingxenye yendaba singazi indaba ephelele. Lokho ke noma kungasiphathi kahle kodwa futhi kuyavela noma kucacile kithi ukuthi ayikho into esingayenza ukuthi simise ukuthi avume icala. Kodwa ke akusiphathi kahle kunjalo kodwa sicabanga ukuthi njengomndeni sihlalele phansi sakukhuluma sakwamukela ukuthi izinto sezenzeka kanje manje mhlambe nalokho kuyosisiza ukuthi kuphele lento yokuhla kwenyuka nokulokhu silandelela silokhu sizobona umuntu owabulala udadewethu. Njalo ngosuku lwecala uMthethwa noChili bebetheleka enkantolo besonke beconsa kanti wesinye isigameko kwahlaluka ukuthi ikhadi likaMthethwa oyimpunyela ebiziphilisa ngokuhweba ngoforex lisasebenza yize engaphakathi. AbakwaMbukazi baveze ukungenami ngokubhinqa enkundleni zokuxhumana kukaChili. Babonile ukuthi umsola wesibili lo waphuma under section 204 ephenduka ufakazi wombuso oposte ivideo eyibiza ngophunyuka bemphethe esho yonke into etshengisa ngokusobala ukuthi uphunyukile kulento futhi ngoba yena angazi ngoba nakuphunyuke ngobe njani kodwa kuleyo video katshengisa ngokusobala ukuthi uproud ngokuthi uphunyukile. Laba besifazane babulawa nje kuvela ke ukuthi babekade beyikhiphile nabasolwa futhi besanda kwazana ngemuva kokubonana emcimbini. Icala lizobuya mhla zili-17 kwephezulu. Eindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ake siphinde futhi sihlabene nale linye ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolosa ngazo namhlanje. Kubulawe abathathu eThekwini. Isililo kushona abazalwane engozini yomgwaqo kanti bakhala ngokhwantalalo odokotela abangaqashiwe. Kuleli iqophelo ke singene sijule ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.28 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.60 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-19.80 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona li-$2,913.90 i-ounce kuthi oil ongahluziwe ube u-$70.36 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umndeni wakaMbukazi kwaNibele ehluhluwe uthi wonke amathemba usuwabeke kwindodana yabo umbekezeli Mbazo Mbukazi ogijima kwi-Orlando Pirates. Ugogo walomdlali uThembisile Nxumalo uthi bayethemba ukuthi uzoziphatha kahle goli umbekezeli ukuze akwazi nokushintsha isimo sasekhaya. Leli yikhaya lomdlali wasemuva samncane we-Orlando Pirates nosanda kukhushulelwa esikimini esikhulu esuka eqenjini elincane umbekezeli Mbazo Mbukazi oneminyaka eyi-19. Lo mdlali udabuka kwaNibela ehluhluwe esifundazweni kwaZulu-Natal. Ugogo walomfana udlulise iziyalo kumzukulu wakhe zokuthi kumele avuse ikhaya aziphathe kahle esifundazweni iGauteng. Phila impilo wazi ukuthi uzalwe ekhaya nalapho khona ngicela uziphathe kahle njengengane wazi ukuthi uphumele ini engakhele ngibona ukuthi cha ungakhele ngihlale nami ekhaya njengabantu bonke. Ngiyamyala impela ke hlonipha lapho khona uziphathe kahle njengengane wazi ukuthi uphumelele ini ekhaya. Tshena konke nkosamithi nkosami ungahamba egoli ungahamba uthatha zonke into zasegoli ngoba uzolimala. Buya ekhaya uyithathele umuntu wakho owazi ukuthi umuntu wakho egoli lokhu uyekela noloku utaza lonke igoli ukuthi wabuye uhlala khona ubusontaza zonke igoli uyiqonda hlala lapha obekwe khona.
uqoqe uyeke izinto zasegoli abafazi basiyintombi amantombazana asegoli ngoba azokuthelelweni nokonke notsholuhlanayo nanke izinto zomhlaba qondana nento wayisukela la ekhaya. Omunye wabaqeqeshi okwaqeqesha umbekezeli unxusa ukuba nomdlali lenza isiqiniseko sokuvusa ikhaya angafani nabanye abadlali abenza amaphutha ngaphambilini. Into engayikhuluma nombeke ngendlela kuyiphatha uyazi ukuthi abadlali abaningi ba end up bethola imali eningi bese imali yabo befuna ukuyijabulisa ngotshwala nama drugs namantombazana. Esikhathini samanje akusabalekile lokho, into ebaleke kuyena ukuthi investe ukuze ngelinye ilanga ezokwazi ukuba nezinto zakhe ukuze ezobuyisela naye emphakathini la suka khona ezokwenza ukuthi ikhaya likwazi ukuphila kangcono uma yenza ama investment. So akayeke ukusebenzisa imali budlabha lencane ayitholayo. So akayiphathe kahle azi ukuthi usephila impilo ozobuka yonke umuntu. Amanye amalunga lomndeni atusa ukuzikhandla kwambekezeli imbokazi ukufezekisa iphupho lakhe lokudlala ibhola. Nje wathena engakusho nje ukuthi ithalente lakhe alikho esikoleni, into ayifuna yena ufuna ukudlala ibhola. Ngimhleke nami ngithi ayibombeke wayusho njalo because nje yonke into ingesikole. Wathi hayi no mina angikho esikoleni. Njengamanje ngoba esiphumelele nje ngebhola mhlambe ngasho ukuthi bekuyisifiso sakhe. Ngiyamjabulela ubafo ngoba esiphumelele nje ngento ade vete ifuna vete. Akhona umbeke ephathe kahle ngoba ade ephatha kahle nala. Umbeke ukuthi na umama umncane ngisho umalume bakhe ngendlela ade bahlonipha ngayo. Uma sengathi uyaphoxa phambili nathi singaphoxeka kodwa ke ngithi ngiyakuthemba mfana wami lapho khona ngoba ngiyalazi igalelo lakho. Ngiyakwazi futhi nokuhlonipha kwakho. Lapho khona mfana wami ngiyakwethemba ukuthi na ngeke uzusiphoxe ngoba sijabulile nje la eKZN asifuni ukuphoxeka ngelinye ilanga negalelo lakho kuswela umncane mfana wami isiphiwo sakho bikuyibhola. Ezidabenzi 1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo ehluhluwe. Ake sikubhekelene naso isibikezelo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngeziguqisi besikuphathele zona namhlanje uhlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.